Yathi le mfethu. Namanje awafuni ukuyeka lento yakho yokuthanda abafana. Bheka nje uspende kanjani. Ayish. Uqhamuka. Kodwa ke anginandaba ukuthi uqhamuka, ngisacela uhambe bandla, kunomuntu engimlindile la. Ngicela uphuthume. Ulinde ba? Ulinde isiphelo ade ukhuluma naye ku-Facebook. Hayibo. Wazi kanjani? He. Cha phela ngisho ngoba mina create account. Kahle kahle mina usiphi ngoba ngifuna ukubona ukuthi wena uyabathanda yini abafana. Kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi no. Ngiphoxile yazi sisi wami. Uqeda kuthini TK? Ngithi mina usiphi. Ungijwayela kabi yazi. Usungijwayela. Wena TK ungijwayela kabi. Udlala ngemizwa yami. Sherry, uyazi ukuthi abafana ngibathandani. Wena wendlovu kaKhuba, wena amakhanya, gasela ukugasela ekhaya uyingwini bosompukane. Sebenzi sami, ngiyabonga umsebenzi ongenzela wona. Mkhulu futhi uyancomeka. Sebenzi sami, ngiyazi ukuthi ubhizi ungiphekela udosha. Mupheke. Kunomsebenzi omkhulu engifuna umhlelela wona. Ngokukhulu ukuphuthuma ngifuna ahambe ohlasela isithandwa sakhe. Oh, lokhu kusho ukuthi akaphekeki. Kufanele phela, unenkani leyanja. Kodwa-ke lo msebenzi lo sengizowenza nawe. Angikhulumi indaba yakudala, ngikhuluma indaba yakusasa. Bosompukane. Okay. Serikti ngiyabonga impama yakho yazo. Lalela-ke. Ngifuna ukuthi ube aware kulento oyenzayo. Ungabe uthathekile. Ungaqoma abantu ku-Facebook uzoba nenkinga. Angiyidingi i-advice yakho, angiyidingi. In fact, ngicela ungaphinde uyenze lento oyenzile yeso. Yimina owaziyo ukuthi ngifunani ngasikhathi sini. If kukhona umfana omuhle ongishelayo, ngizomqoma. Oh, okay. Anginankinga nalokho okushoyo. Kodwa-ke into engicelayo nje yazi ngisejayivini lana and manje ngizodinga usizo lakho yabona. Ngithi mkhumbulo mfana omncane loya. Hayi, if ukuthi umkhumbula imashi le. Ngidinga ukuthi ungibolele impahla yakho le mfethu, yabo. Hayibo. Because manje Hey, bana. iphoyisa uyangifuna, ngithola. Wenzani? Ya, nalokhu nje ngiyakudinga. Wenzani, TK? Ngicela ulethe into yami bani? Ngicela ulethe. Ngiyacela, Teddy T mfethu, ngifuna ukuyifihla. Oh, TK, lalela la, lalela im yabo. Oh. Usho ukuthi ngizama indlela engaka nginganawo weave mina. Usuka ngibona ngayigqokile weave. Ngiyacela mfethu. Ngiyacela kahle, ngicela yonke into yakho nje. Ima. Okay, fine. Ngizokunika ingubo le. Nayi ingubo. Teddy T, ngifuna yonke into mina. Phenduka. Hawu. Yebo. Hayi bo, Teddy T. Ungathi trunk yami nje lena. Usukela nini ugqoka ama-trunk wena, wophi ugqoka ama-pant? Ngiyangisukela ke manje, Teddy T. Hawu. Ngithi ufuna ngikusize. Ey, yabona. Khumula, khumula la. Hayi, ayohlanya. Khumula. Ngeke Ngifuna trunk yami nje mina nje. Never, eh. Ngifuna trunk yami. Never. Asha amadama namanzi. Usho lapho, Ntaliyane. Hawu, imhlola-ke le. Is this how you greet people eNtuzuma? Oh, ngiyabona ukuthi le nhlobo yo-cheese girl ejwayele ama-complete. Ngizwa ngo-greet nje engahlangani nabo. Angizile ngo-greet mina la. Ngize ngemali. Hawu, kwenzakalani la eNtuzuma? Bengingasona umuntu omdala, amantombazane angamaphara. Uthi ufuna imali yani la kumina? Asiqale lana, ntombazane. Kuzomele ube nesokuqala uma ukhuluma nami. Angisiliphara le ntombazane mina. Yintaliyane kazi. Okwesibili, angizile ngawe mina la, ngize ngemali. Kukuwena ukuthi ukwenza kube nzima noma kube lula. Ngizokwamukela noma ikuphi. Hhayi-ke ntombazane, ujwayele abakusabayo. Mina okwami okwami, futhi ngeze kunikeze lutho. Tshelile nje ukuthi ngizokwamukela noma ikuphi okufunayo. Ngithe ngifuna le mali oyiphethe. Uma kungenjalo, ngizokhipha okunye kuzokuthusa. Ngivela phezulu ingokozi entabeni, ngiphongokwezulu mina ngilibhubesi, ngiyasabela. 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 Nginomoya phansi ngoba ngifuna into ezolokhu ingizungeza, kodwa ungangibukeli phansi ngoba kawazi amandla ami uma sengivuke. Ngithi zingwezi zibamba zinike amaqeda zingothame. Ngithi zindaba ziyakwazi ukuhlehlela kwadlula imini. Ngithi zindlovu ngobukhulu bazo ziyangivuma-ke, zithi-ke ngiyingozi, vele ngiyingozi. Uma ngilambile enyameni ngishiya ngiyinamathambo. Uma ngizwa impi ngokushisa kwegazi kumenyezwe zimpi. Uma ngigijima suka phambi kwami ngoba ungaginqela. Ngivela phezulu ingokozi entabeni, ngiphongokwezulu. Hayi bo. Kwenze njani manje? Hayi bo. Wahamba umuhle wabuya ngama-trunk, kwenzakaleni? Hayi bo. Ibifoni. Kwenzakaleni kwani? Mizini, sacela uye kuyikhathaza ngathi kwenzakaleni. Ngifuna ukuzokwazisa sengibuyile. Ngisafuna ukugeza kancane mase ngiyaphumula. Kwenzakaleni? Khuluma mba kwenzakaleni? Ngikutshelile awufuni ukulalela. Ngikukhuzile ngale mystery yakho. Secret what what what. Ungafuni ukungitshela ilocation. Ngihlanganaphi? Angikukhuzanga. Yabo nje ngiyalayikha aninayo iphisi. Aninayo ikufike kwaba ubhuti wakho manje sekuwena. Ufike wazenza indoda yami lapha wazenza usiphe kanti uyazi ukuthi ufuna ngifike masenza lento ayenzile. Ubhuti wami. Ubhuti uTK. UTK lokho nje. Hawu ba. UTK ushaya ngebreki. Uzoyeka, uzogcina nje ukujola ko-Facebook. Yazini mizeni? Yazini? Ngicela ukuyogeza mina yazi? Ngicela ukuyogeza. Okay, hamba okay. Hamba uyogeza, baze bakupranke. Lalela la. Ngikutshela ukuthi ayikho into ozoyithola kumina kunalokho uzothola impama. He, madoda. Izinto ey'thambile kwazi ukubamba mina kanje. Yazini, wathi ngiveze le shamkhandi. Okay. Cela ungangithinti ngizokunikeza imali. Usakazi. Yonke. Khipha phakathi. Ngishilo le nto leyo ukuthi zenza ibe nzima noma ibe lula. Wena wakhethani? Emdeni. Manje sekushoda ogotshwayo. Ngiqabule. Hayi bona, ekhaya kwathiwa ngingayenzi loo nto, ngisacela ungidedele ngihambe. Yeyi yeyi yeyi, angihlali nabantu bakini mina. Qabula. Awusho-ke, uba igama lakho? Okay, mina igama lami nguMinenhle. Kodwa umuntu omdala wazizwa engathi ngingambiza ngoNani. Hhayi okay-ke Nani, kumnandi ukhwesi sakho. Ungahamba-ke. Uyabona-ke lapho ngizobaqondisa kancane kancane kancane. Yabona manje ya baphoyisa ungiphilisa kabuhlungu mani. Yabona sizongiphilisa kabuhlungu kumele kube khona uTeddy D, uTeddy B. Angikhona khali nini bengizama angikhona khali akukhona khali nini na nini ubuzifela ngami aye angikhona khali nini bengizama angikhona khali akukhona khali nini na nini ubuzifela ngami aye. Ngabe wena dali uzongikhona Aye Ngabe wena dali uzongikhona Oh yeah. Angikhona khali nini bengizama angikhona khali akukhona khali nini na nini ubuzifela ngami aye angikhona khali nini bengizama angikhona khali akukhona khali nini na nini ubuzifela ngami aye. Oh, no. Sawubona. Sacela ngiphe ihug phela if mind. Hayi bo, nathi imihlola yami bo. Uze kuthiwa ngofarisha abantu ngamahagi yini mhlawumbe? Hawu. Abe beqinisile ukuthi intombi adle ibhizi nenkani, kodwa sengiyayibonela ngokwami. Cha, akukho njalo ntombi. Izwani nje ukuthi abafana badelela kanjani. Uzwe nanokuthi ngintombi adle ibhizi kodwa uzongicela ihagi. Hawu, cabanga ngoba kade ngihleli la ngilinde wena. Ubuye uthi ngingene lapha emathuneni. Ngathi angikulinde khona ngizokwazi ukukhuluma nawe. Oh okay. Okusho ukuthi uyangistalk. Why not ukuthi ngingene emathuneni? Uzothi nje ufuna ukukhuluma nami yini le ekhuluma nami? Uyangazi kona? Ya ngiyakwazi. Kade angenze research ngawo. Ngiyakufuna. Kahle kahle uyangichaza. Igama lami nguLoverboy. Sacela ukwazi lakho. Kade wawenza research ngami. Kade wawenza research ngami. Kodwa ulazi igama lami. Udom yazi. Ngathi awuzizwa wena ukuthi uthini. Ubuyiqale phansi lento le. Ibeke ngenye indlela. Eish. Ya khona ngibambile. Angiqonde ukusho ukuthi kade ngikubonela kude ngifuna ukwazi igama lakho. Namhlanje ngikubonele eduze. Ngicela ungiphe igama lakho. Bhuti, ukhona umuntu olazi igama lami. Olazi in and out from A to Z. So angisiboni isidingo sokuthi wena wazi igama lami. Futhi ngicabanga ukuthi le nkulumo ebesinayo isiphelile. Cela ukudlula. Eish. Futhi kumele ngenze njani namhlanje? Ngivume ukuthi ngisahluleki. Ngiyahluleka ukuthola igama lakho noma ngibuye ngikuvimbe ngelinye ilanga. Cha, ungangivimbi ngelinye ilanga. Bangizokushaya ngesankahla. Ibhomu ye-surprise ongayilindelanga. Ukubona emakhaya insizwa mekade ishela ukuthi bayithela ngamanzi, mina ngeke ngikuthele ngamanzi. Ngizokukhwifela ngesikhohlelo ebusweni. Cela ukudlula. Hhayi, kushuthi ulikhulu, kodwa nalo engizokushiya nalo. Oseyishayile akakayusi, oseyosile akakayidli, oseyidlile udla icala. Nami ngizogcina ngikutholile. Shuthi kuyacaca ukuthi ungifanisa nento ecishe ifane ne-gambling. Kodwa ingcono ne-gambling ngoba kuyenzeka ukuwine, mhlawumbe i-big win. Kodwa yona ngikuboni uwini. Kunalokho uyimoshela isikhathi sakho futhi uzoshayeka. Ungeke kushawe yimina. Uyalazi itayela nikazi? Cha, uyamazi udla ibhisi? Eh, futhi su. Amajita yakwata, amajita yakwata, amajita yakwata, oh, amajita yakwata. Ndola ubuzibona meulai, ndoli komia. Aligega pupuzi wona ulai, ori konia. Na izi chamo, wazindalenga hana miso. Na izi chamo, wazindalenga hana miso. Izinja zempilo zifika endaweni. Ngibuka nina ingane. Ngimbona uma wenu. Hlekani ke wena, hlekani. Hlekani. Ngibona uma wakho. Hawu. Shesha!